Unobhala jikelele weqembu le-ANC uMnumzane Fikile Mbalula uthi baseseka kakhulu isinqumo sokumisa kwezinhlelo zokunyusa kwentela, kanti ukhomishana wamaphoyisa esifundazweni KwaZulu-Natal uthi lisaqhubeka uphenyo ecala lokubulawa kwalowo ngumculi wakuleli aka kanye nomngane wakhe uTebelo. Libumbeni ihora leshumi emsakazweni, izindaba ezigcwele usifundela ulungelo wakaZulu sawubona mlaleli. Unobhala jikelele weqembu le-ANC uMnumzane Fikile Mbalula uthi bayaseseka kakhulu isinqumo sokumisa kwezinhlelo zokwenyusa kwentela yentengo kuyi-VAT ngamafuphi. Umbalula uthi kuzosiza kakhulu ukumisa kwalentenga ezindaweni ezakhele imizi asemakhaya eminingi, echaza ubeke kanjena. Without VAT increase, this budget is the most perfect budget in our view, because it addressed the question of growth in terms of the economy. That's one. Two, it cushioned the poor in terms of investing in social expenditure side of the budget. It cushioned us against austerity, which was very much important for the African National Congress. We explained the importance of inflation rate increases in other social security items and the retention of the SRD grant. Khona manjalo ukhomishana wamaphoyisa esifundazweni KwaZulu-Natal uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi uthi lisaqhubeka uphenyo ecala lokubulawa kwalowo ngumculi wakuleli uKenan Forbes oyebizwa kakhulu ngo-aka kanye nomngane wakhe uTebelo Motsoane. Uthi leli cala lizobuyela enkantolo ngomhla ziyisishiyagalombili u-8 enyangeni ezayo kaMeyi enkantolo enkulu kaMantshi eThekwini. UMkhwanazi ukhulume kanje ngesikhathi ekhuluma esithangameni sabezindaba ngomsebenzi wamaphoyisa KwaZulu-Natal kusukela ngonyaka 2020 kuya ngonyaka 2024 wangonyaka wedlule. Umkhwanazi echaza ubeke kanjena. Investigation is continuing on this, and the matter is going to go back to court on the 8th of May. Whilst we are dealing with the matter in Swaziland for those that been arrested as Eswatini, the heads of argument is going to be held on the 22nd of April, and on the 8th of May, same time as the court here in KZN. On the 8th of May in Swaziland, their matter is going to be heard in terms of extradition. We do hope that we've got a strong case with our prosecution team and file papers, and we believe that it's going to be successful as it was before it was appealed. Because we had a successful application and we were supposed to extradite them. Ungqongqoshe wamaphoyisa kuleli uMnumzane Senzo Mchunutha bukho ubufakazi obanele obukhomba ukuthi uthishanhloko waseBakeview College uJaco Peters ungomunye abasola abathinteke ecaleni lokudlungula kunukubezwe ingane encane eneminyaka esikhombisa uchwechwe. DNA is critical when these matters of this nature are handled right from the beginning. Now, DNA testing was done on the victim as per procedure, and the outcome of those who were dealing with the matter was that no foreign DNA could be found on the victim, and we understand the pain and anger that this incident or these incidents caused, including this one in Matatiele. Kane sengiphetha ngizophetha ngodabuluthi abahlengikazi basesibhedlela eNothdale Pietermaritzburg maphakathi neKwaZulu-Natal sebeshiye phansi amathuluzi okusebenza kulandela ungabibikho kukagesi izinsuku ezintathu zilandelana. Lokho sekholele ekutheni kube khona umonakalo wokubola kwezidumbu zomzimba kwimoshola ngaphakathi esibhedlela. Kuvela nokuthi laba basebenzi sebephikela isiguli ukudla besebenzisa umlilo wezinkuni njengoba bengenawo ugesi, futhi abahlengikazi basebenzisa omakhalekhukhwini ukukhanyisa ngaphakathi emawadini. Bekele izona esithe izona ezambe phambili kulezi manje. Unobhala jikelele weqembu le-ANC uMnumzane Fikile Mbalula uthi baseseka kakhulu isinqumo sokumisa kwezinhlelo zokunyusa kwentela, kanti ukhomishana wamaphoyisa esifundazweni KwaZulu-Natal uthi lisaqhubeka uphenyo ecala lokubulawa kwalowo ngumculi wakuleli aka kanye nomngane wakhe uTebelo. Angikuthembise ukuthi nakanjani malibumbana eleshumi nanye ngizobuya nezinye ezigcwele khona la emsakazweni.